Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi usephumele obala ngokuthi kungani beke uGustin Sirini ahambe eqembini. USirini osejoyine iKaizer Chiefs ngenkontileka eminyaka emibili ukhululwe yiSundowns sekupheleni kwesizini ka-2023-2024. Ekhuluma kuMarawa Sports Worldwide, uMnqithi uthe indawo ayidlalayo uSirini eholele esinqumeni sokumdedela. Uma ngikhuluma iqiniso, uGustin ngiyamthanda kakhulu kodwa empilweni kumele sivumele ukuthi kube khona ushintsho, kusho uMnqithi. UMnqithi uqhubekile nokubalula abanye abadlali abasebancane abangahlomula ngokungabi khona kukaSirini. Uma ubheka abadlali esibasayinisile, manje sizama ukuthi uMabhena naye abe ngumdlali ovelele eqenjini lethu. UMaseko useqala ukugqama eqenjini lethu. SinoKuhlwane naye owenza kahle kakhulu, sinoLesibankulu naye owenza kahle, sinoKodisange, sinoLucas Ribeiro kulama positions abanzi. uGustin akakwazi ukudlala njengonumber 9 emidlalweni wabadlali abathathu, ngeke akwazi ukudlala khona. Ngakho-ke asifuni ukukhinyabeza ukukhula nokuthuthuka kwentsha, kuphawula uMnqithi. Ebuza ukuthi iSundowns sizomkhumbula yini lo mdlali odabuke Uruguay. uMnqithi uthe iqiniso lendaba ukuthi usengumdlali osezingeni eliphezulu futhi uhlakaniphile, uziphatha ngendlela efanele. Kufanele futhi silivumele ushintsho